Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngqa phambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu ongakasubscribe kule channel kodwa ibukayo le video. Siyacela mfowethu ukuthi wenze njalo ukuze ungaphutha nayo yonke video esifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. uKhuzani Mpungose uziba ngetiye endlaleni. Usezwalise ungaphatheki kahle mayelana nabalandeli athi mangabe eshayela amanxoko lapha einkundleni zakhe zokuxhumana bese bekhomenta ngamagama alumelayo. Lokhu kulandela ngenkathi kade ekhiphe ivideo lapha elingisela uMtwana kaphinda ngene. Abalandeli abaningi ngingaboni lapha mangena lapha comment section ukuthi abalandeli abaningi abalineme neze ngalolu daba lolu. Mawukuthi azoyibona le video la lingisela khona uMtwana kaphinda ngene asikufaka ma highlights ka 30 seconds ngamanje wabuke nansi. Hlala phansi wena mshuganga wena. Mshuganga wena hlala phansi. Mshuganga. Hlala phansi mshuganga wena. Mshuganga wena. Khona kushoba ngikhuluma. Ushoba ngikhuluma. Mshutela wena. Khuzani ke umfoka Mpungose uyaye waphendula ngale video ezolandela njengamanje. Hayi kunabantu bafowethu abakhulumayo emhlabeni. Ugcina ungasazi noma abantu babhorekile o abantu bacasukile o abantu basensitive nje. Abantu badiniwe nje kahle kahle. Angisazi yazi bafowethu akusafana qali yebo siyazi bafowethu ukuthi izitha sinazo ngiaware ukuthi ngeke ngithanda abantu bonke emhlabeni ngiyakwazi lokho but ayinazi izitha man ziyazonda kodwa ayi seyicasukile ke manje yabona ke manje futhi mangakubona zingakushaya sengakushaya ukushaya manje yazi lesi samanje awusazi ngisho ukuncokola awusazi ngisho wenza nje mawuyincokolela uzenzela amancoko ngento vele ohlala uyenza mhlawumbe uyaziwa futhi ukuthi amancoko akusenzeki manje kuthiwa wenzani usokucasukiwe nje manje uyincokolela uyithi ijabulele mhlambe hey yazi ngisho manje ungapost uthi hayi uncome nje izenzo ezinhle ezenzakalayo kuthiwa wenzani uhlanganaphi uphume ke lapha hayi bantu bacasukile bashaya abantu manje iya abantu kaliwa manje. Kanti ke mina mbukelo Ndobane TV ngizocela ukwazi uvo lwakho lapha na comment section ukuthi wena ngabe uyibona kanjani lento, ngabe ubona sengazathi vele uKhuzani Mpungose uyadelela ngokuthi akhiphe ivideo efana nalena elingisela yena lapha na uMtwana kaphinda ngena, ngoba abantu abaningi engabona lana ngenkathi siyifaka ivideo lana kwiNdobane TV baye bakhomenta lapha na basho ukuthi ngempela uKhuzani Mpungose uphumile ke emgqini ngokuthi alengisele lapha na uMtwana kaphinda ngena. Ufisa nje ukuze uvo lwakho lapha na kwi-comment section. Olunye indaba esikuphathele lona Khuzani Mpungose usenze imangaliso lapha ohambile wayenza into encomeka kakhulu lapha emndenini wakaZungu nethimba lakhe lapha le funeral cover sakwazi ukuthi sabona ukuthi hayi uKhuzani Mpungose uye wanikela lapha ngemali engango 15,000. Siyabonga kakhulu ukuthi insizwa zikamaskandi ibamisane ngalendlela Khuzani lento ayenzayo. Siyafisa ukuthi nabanye abaculi sibabone beyenza ufisa ukwazi nje uvo lwakho mayelana nolu daba lapha na kwi-comment section. Ngithi mina nani ahlangane ngokuzayo. Sezibuya inhlazane uKhuzani Mpungose utheleke nesheke le-1,000 eziyishumi zamarandi. Ngithi emndenini zihlobo ngabangani nawo yonke indema kamaskandi silala ngenxeba alwehlanga olihlanga. uMajota udlule emhlabeni ngolwesihlanu olwedlule emva ukungeniswa esibhedlela esiseThekwini enenkinga yokuphelelwa yigazi. Ubese neminyaka engama-39 ushiya emhlabeni izingane ezimbili, abafowabo nodadewabo, kanti uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngesonto okhukho kwamaphumulo. Ngiyezala